Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Okay, sinibingelele KZN Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele nibingelelwe ishidini mhlophe MC Pholobas uAndile wakangcoba. Ngihamba kedwa ke usuku namhlanje ngihamba ke nenyanga enkulu dokotela umkhulu Ncwane otholakala ke eGoli nase KZN. Umkhulu Ncwane ke ungemlaphi wendabuko osebenzisa amakhambi iziwasho ukuguqula impilo zabantu nokunakekela ke ukuthi izinto zakho zihambe kahle. Mkhulu asikwamukele ohlelweni sikubingelele sikuphi ithuba ubingelela abantu emakhaya. Intokozo enkulu kuba nawe MC Pholobazi osukwini namhlanje. Ngibingelele bonke abalandeli bakaSiyaviva TV1. Siphinde sibonge support abasiphe yona throughout the years. Sinabo endimeni abaze besilahle ngaphandle. Siyabonga kakhulu isupport yabo abantwana bakaSiyaviva TV1. Kuyintokozo enkulu mkhulu ukuthi sibe kanye nawe osukwini namhlanje. Ngiyazi ukuthi nihlezi niney'nhlelo ezahlukahlukene enisuke niy'hlelela abantu kodwa manje singene kuzona ngifisa ukuthola nje ukuthi ngabe nisabakhathalela nabantu ziyaba khona yini izimo la khona niye nicabange into ethi nathi suSiyaviva TV1 siyanqonqoza kunina sicelela abantu ukuthi awungapheli phela unyaka abantu bengakhumbulekanga mhlawumbe ukulinganisa nje especially lapho khona abantu abangafika bezothola ukuthintwa izandla zenu betholeke nemikhiqizo yahlukahlukene. Silinganiselwa kuyiphi inyanga noma ke uhlelo njalo beningakalicabanga ukulicabanga ngoba abantu abaningi bayabheka kuDisemba manje sebebopha kokugcina bafuna kufika uDisemba izinto zabo zizinhle kakhulu. Sike sakucabanga kodwa kuseseyithebeni lokho MC Pholoba kungekudala sizobe sesikumemezela. Kuyiqiniso elimsulu ukuthi njalo masihlaba ikhwela kunina nijwayele ukuzwa ngibona ngikubuzisa ukuthi ngifuna ukuyibophela nganeno abantu bezwe ukuthi hayi ukuthi ngithule kodwa ngiyawancenga amakhehla kancane. Ngiyazi ukuthi ingqinamba eniyembhekane nazo zokuthi anibona abantu abakhonza ukulapha umthamo omkhulu ngosuku kodwa nisakunxenxa lokho kubantu abadala. Yebo kunjalo. Mkhulu nabantu abasebenza kakhulu ngenjula yasemanzini ngenjula yamakhosazana mhlawumbe ukuhlaziyela umuntu oqala ngqa ukuzwa inyanga ibizwa ngomkhulu Ncwane ukuthi uhlobo lokusebenza kwenu lihluke ngani kwezinye inyanga ngoba ezinye inyanga mhlawumbe ikhonza ukugcaba abantu noma ikhonza ukubanikeza izilwane otikoloshe nemkhovu ezinye ikhonza ukubanikeza igubhu ezinye ikhonza ukuthi zona ihlole kakhulu mhlawumbe nje makuzothiwa ukube ubusemakethe udayisa ngofish ubungawuchaza uthini ukhuluma nezwe likaMthani. Lapha kaMkhulu Ncwane sincike kakhulu kwimpande endala. Shuthi ukulapha ngesidala. Asincikile kakhulu ey'ntweni ey'ningi. Sihamba ngenzuza yamanzi. Shuthi ukulapha okudala lokho okugxile kakhulu ukuthi umuntu aphakame. Hayi ngesilwane, hayi ngotikoloshe kodwa aphakame ngempande. Okay. Shuthi into yenu kakhulu isekuthenini into zenu zihlambulukile. Yebo Mpholoba. Oyikholwa uyakwazi ukusizakala, othanda umuthi uyakwazi ukusizakala, obengaqonde futhi ukuthi yini engamsiza uyakwazi ukusizakala. Ngishabelungu namandiya ayafika la ekhaya. Ayithola imphumela suka izele. Mkhulu emashalofini kukhonani njengoba sikhuluma uzothi omunye umuntu mina ngeke ngakwazi ukufika esigodlweni kodwa ngiye ngizwa kuthiwa amakhehla ya Korea. Yini khona eshalofini njengoba sikhuluma njengamanje? Khona ikhombo yentelezi eyimanga, ikhona kuningi, khona ikhombo yenhlanhla, ikhombo yewozawoza, ikhombo kamavula kuvaliwe, kuningi ngabala kuze kushona ilanga. Ngiyafisa ukuthi namhlanje sike singene nje kuhlu lezinto osiphathele zona ukhulume nezwe likaMthani. Namhlanje sizoqala futhi siphinde sibuyele kubantu. Sibuyela ngokuhlola. Ukuhlola sinsuku ezintathu kuLesibili, uLesine, uMgqibelo. Ukuhlola kwethu kuba u600 kuphinde futhi lokuhlola insebenzo yakho mawuyithola ngaleli langa ohlole ngalo uyithola ngo50% discount. Asithi nje ubuzogezwa ukugeza ku 3800 shuthi wena uzokuthola ngo1900. Une 50% discount mawukade uqeda ukuhlola ufuna ukulungisa inkinga ubheke phambili kodwa ukwazi ukuthi uhlole namhlanje ubuye ngonyaka ozayo uthi uzolungisa inkinga.
ngamafuphi mkhulu uthi umuntu othe wanifonela wathi ucela ukuhlolelwa noma wafika esigodlweni ezohlola na kanjani kunanoma ngabe yini ezophuma lapho uma kuwukuthi ibizwa 100 rand uzokuthola ukusizakala ngo50 rand. Yebo kunjalo. Okay. Mhlawumbe khona izinto eziye ziba ama process. Uthi omunye umuntu kuye kufanele kube ukuthi mayelashwa ulashwa for 3 days noma mayethola usizo fanele lalele ngakhona kuleso sigodlo. Naziphi inhlelo for abantu abakanjani? Kuya depend process yomuntu yabo. Umuntu uyafika lale o 2 days simgqume simgeze avuka hambe. Ukhona ama process adinga lokho. Okay. Qhubeka mkhulu mhlawumbe usinikeze nje uhlu eneliphathile abantu oswena namhlanje. Okulandela lapho esikuphethe namhlanje u0 to hero. U0 to hero ulekelela abantu ukudonsa umnotho, ukudonsa ama opportunities, uku-attract business, ama position. Ungena ezintweni zokuthi ube nenhlanhla. Ukwazi ukuphumelela into zakho ikhanye. U0 to hero uthatha okungenalutho amenza abe notho. Usebenza lapho Mapholoba. Njengoba wawucelile futhi wathi ucelela abantu ukuthi ama price abe phansi. Angazi ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi abawudingayo kuzobe kube umhla ka1 July bazowuthola ngo15,000 ngenxa yakho. Inani lawo limalini mkhulu? U55,000 u0 to hero. Shothi nanoma ngawumuphi umuntu ofuna ukungena kwisigaba sika 55,000 afike no15,000 angafika nje nemali engango 15,000 rand kuphela. Yebo. Akube nayizwela ke ngani zakwethu. Ithi indaba nanoma ngawumuphi umuntu othi yena osekhathele ukubona izinto zakhe zishona phansi, othi yena kunobuhexihexi ebhizinisini alenzayo noma kunezimo angayitholi kahle ezimehlelayo ngokomsebenzi awenzayo noma kulokho abethi uyakuzama kuyiphambili kodwa bese funa into engathi mayikhuluma nayo noma exoxa kabanzi nayo noma eyisebenzisa ngendlela amakhehla azobe echaze ngayo kuba ukuthi ifika imenzela umehluko omkhulu. Angaphatha nje only 15,000 rand afika asho ukuthi cha ngezwe nikhuluma noMapholoba Makhehla ngiyafisa ukusizakala nanku lo 15 ngifuna lento ka 55,000 usho njalo Khehla? Njalo ngenxa yakho. Uzothi omunye umuntu sinabele ngo0 to hero wenzani nanokuthi ulungele ehlobo lomuntu onjani owenzani? U0 to hero ulungele wonke umuntu osebenzayo, ofuna ukuqala ibhizinisi, onebhizinisi, ofuna ukuba notho, ofuna isikhundla sepolitiki, ofuna isikhundla emsebenzini. Kahle kahle Mapholoba Land into enamandla efukula abantu onganalutho uthabe notho. Yiko kuthi u0 to hero. Into yenkani le othi yena usefuna ayincike edlozini, ayincike esidalweni eyenkani. Yabona umuntu masefuna ukufohla. Le ndaba yomalume abanomona wempepho ayisebenzi leni iqonde ngqo ukuthi wena ubhaka kumnyama kubomvu. Indlela enamandla ngayo. Okay. Shuthi ukulungela kwayo wonke umuntu ishiya isithombe sithi lo muntu kungekudala engabona umehluko abuye azobonga kancane. Uzowubona umehluko abuye. Induku ezilapha ezinkani zodwa. Labo abagembulayo bengayithinta? Bengayithinta nawo. Kodwa ikhona induku enayo eqondene naso. Ikhona yokugembula kodwa le ifuna umuntu ofuna ukusuka la aye phezulu. Asikhumbuza abantu ukuthi u0 to hero it's 55,000 normal price. Yes. Kodwa wathi bonke abantu abazofika behlaba ikhwele ukuthi kasiyaviva sizwile ukushilo lokhu umkhulu. Nakhona wathi ukwenza on behalf of MC Pholoba you will assist uzosiza nje abantu abathi thina sino 15,000 siyawudinga lo 0 to hero. Yebo kunjalo Mapholoba. Uzothola umunye umuntu mhlambe ikhona yini into estimation noma eyisibalo sokuthi emva kweminyaka emingaka sengabe ngiyibona ngokuthi noma anifiki wakufika esigabeni esinjalo? Ngomthetho walapha ekhaya into kufanele uyinika isikhathi akuwona umlingo. Kodwa siye sithi after 3 months khona usukubona. Ongenza ukuthi kwesinye isikhathi ungathi kuphela inyanga ukukhona futhi osukubona. Okay. Kuya ngokuhlanzeka kwakho neinto zakhe nanokuthi wena ikufica wenzani. Yes. Okay. Yes, ngeke unganalutho ku0. Ufane nomuntu ofika onama truck awu3. Yes.
nomkhulu banika abantu inombolo bekuthinte ngoba iningi labo belizodinga u02 Hero ngenxa ukuthi iningi labantu lishayekile lapha ngaphandle kodwa liyayifuna into ethi ayisahambi khothoza ilokhu incenga icela kwabanye abantu ngifuna into nje ngizothi mangiyikhuluma isiphile ingenzele lokho engifisayo njalo impela iyo le Inombolo silethele cash. bona. Inombolo yami ithi 065 065 929 929 15 15 74 74 eyesibili 079 079 710 710 81 81 20 20 mhlambe ngeyiboma siphinde zombili 065 065 929 929 15 15 74 74 eyesibili 079 079 710 710 81 81 20. 20 nitholakala kuphi nendawo Sitholakala eThekwini ku114 Joslovo eduze kwaka Big Joe. okay eGoli siku58 Cray Street ku-Marcade Building ku5th floor ku-room number 505S. owesifazane Kuvulwa Monday to Saturday. owesifazane ofika esesikhathini noma egqoka ibhlue kwamukelekile kancane Wamulekile kancane kodwa mase ezongena esigodweni simnika ibhaya bhinca. uzothi omunye umuntu mina mkhulu u02 Hero ngifuna uzongilekelela ekuthenini laba engibazi ukuthi ibona abangijuqayo into yabi ifika ibhampe njengetennis kufe bona unawo amandla lapho noma nezinye into Unawo amandla kodwa mawuspecific ngaleyo nto fanele sikunikele izinduku eziqondene ngqo okay naleyo nto. okay kodwa kahle uma sengino02 Hero mancane amathuba ukuthi kuthiwa ngibuye sengizothatha into ezovikela umcebo wami Mancane ngoba ukwenza kokubili ukwenza konke. sikhumbuze inamba mkhulu bese sivalelise 065 065 929 929 15 15 74 74 siphinde 065 065 929 929 15 15 74 74 esibili 079 079 710 710 81 81 20. 20 umkhuluncwane otholakala eGoli atholakala futhi nase KZN. Abantu abaseGoli baye besebenzise lezi inamba ukubhuka ukuthi khehla siyazi ukuthi uyofike la makuyisonto lokuqala enyangeni sicela ukuthi nathi ke sikwazi ukukubona ngale kwalokho la mahhovisi ahleze evuliwe anama chemist la umuntu angafika khona kwazi ukuthola izinto ezingakwazi ukumsiza uzokhumbula ukuthi banentelezi yezimanga ngempela futhi ngoba iningi labantu eligembulayo lithi ngayithatha yona mina ngawubona umehluko uthi omunye bekunezinto eziziyane ehamba phezulu komuzi nezithunzi egcekeni bekukubi nje kakhulu ngoba ingane zami beyivuka ikwebhekile kunje kodwa emva kokuba sonke sigeze ngalentelezi yezimanga sichele ngalentelezi yezimanga sikorophe ngalentelezi yezimanga imanga siyibonile ngempela sikwazile ukubuya sotshengisa umkhulu ikhova behamba egcekeni inyoka ebeyingapheli egcekeni idule bekade ziba khona egcekeni konke lokho kushawe intelezi yezimanga ngiyazi umkhulu ukuthi intelezi yezimanga isuke ingahambi yodwa ikhona izinto eziningi kakhulu kodwa ngiyafuna ukuthi kade sikhuluma ngo02 Hero ngenza umuntu ukuthi aceba ajabule singayishiyi ngaphandle into ethi wena ndoda esinemali kodwa lapha ezantsi kubheke phansi wena umuntu wesifazane osenemali kodwa emzweni yakhe akukho lutho ngamanye amazwi ujabulile emalini kodwa ekamerweni kubi inhlelo enjalo ninazo khehla la Zikhona baba iphelele boyifica zigcwelile. shuthi abantu bengalunguza ehhovisi Yebo. siyabonga khehla la Bonga mina kakhulu. thank you Ningizimu Africa Worldwide sibonane kwivideo elandelayo.